Ihamba kanjani mngani? Ayihamba kahle mfethu. Angcono ntwana bethu. Ngisale yandaba phela bethu. Le ndaba yomfundisi. Ya le ndaba mfundisi ya ndoda bethu. Imali ngihlanganisile yodwa nami ngizamile lapho lapho kunamasentshana. Ngabona ukuthi ngenza njani. Phela mfundisi mina ngigcina ukuya kuyena wayo 250. Hayi akusenani yeqele cabanga ithe hlabila u350. Ah, ya. Mfana ngibona ukuthi uzongilimaza kakhulu imali ngeke ngiphule kakhulu. Oh, manje kahle hle wena ufuna ngihambise kuyena. Ya ngihambise nje khona mhlawumbe ngangcono lokho. Manje. Awu manje ndoda ube ngiyadinga usizo. Why? Ngoba ke sona ndikhiwe imoto. Ngiyeza. Oya. Ungahambi isikhathi eside boy. Angeke. Yo mfana, Ya. uthi ya ngitheni izolo? Oh, yebo. Pho usho uthi ya, Ngiyaxolisa singikhohliwe. uphi usisi wakho? Awekho. Ayekho uyephi? Hamba nendoda yakho. Unendoda. Ya, unendoda. Uma ebuya ufuna umtshela ufuna umboya sizwana. Ngizozama ukumtshela. Ungazami ufuna wenze. Kuyenzeka engabuyi namhlanje. Jesu, kwangiphindo kwayizolo. Awu, mina ngenzani kanti kuyibamba? uNkulunkulu wami. Awe ma. Ufuna wenze sure ukuthi uyabuya usisi wakho sizwana umfonele. Ah, ngizozama ukumfonela uma ngifika ekhaya. Hamba umfonele manje. Yebo. Yey, bake umuntu ongibonayo mfethu, yey, yo, ngake ngingena phi mfethu isonto. Buka iy'cathulo ziyangihlisa. Ngijulukile ngimanzi ayingeke, ayi ayi. Inapho itshathu yakho. Hawu uNkulunkulu kanti ngonani? Ngonani ngokuthi anginje esontweni. Hayi. Mfethu mina ungilethela ngisho ngiyochama. Ithoyilethi lidlala. Oh mfethu cokutshela iqiniso mfethu ngiyahamba mina ngekhaya. Yabo wena hamba yakini. Yabo leti sister zami izokuphela. Ya, ungibizeleni endaweni kanje. Awukhuluma ushesheke, uzothini vele? Ngicela ukubuza umshayelani uSine. Usho maphi uSine? uSine yena yedwa. Umfazi wami. Mbelani isandla. Hayi. Ukutshela kanjalo yena. Ungitshele kanjalo. Uthi ngamshaya. Hayi mina ngiyazi lonto mina. Mina ngisuke ngamshaya. Kuphela sisuke sixoxisana nani noma Xoxisana ngokumshaya pho. cha phela manje okuzomela ukwazi. Umfazi wakho abeka isandla. Umuntu wami nje. Nayo yonke indlela ukuthi kumele ngiyisothelene. Ngokumbeka isandla pho. Angimika ngisandla. Njengoba ngichaza kuwena, ngisuke ngikhuluma. Khuluma kanjani ngokumbeka isandla? Mana la la. Ungena kulezi ndawo. Ngoba ngiyangena ngomngane wami. Ngoba umngane wakho. Mana mina uma ngisenkingeni ngiyeza kuwena. Hayi ngoba phela ngihlangene nawe mina. Ngoba Ngala ngihlangene nawe. msinela. Hey man lalela usisi. Ngathi uze nokuningi. Man yena umfazi wami. Usene seyakwazi ukuza kuwena. Ezoxoxela indaba enzeke endlini. Ngoba phela ngiyangifihle phela umngane wami. Engathi uze nenye ke wena. Yazi uma ngifika endlini ngizokwenza njani? Ngathi ngizokwenza okukhulu. Akwazi ngeke ngikwazi ukutshela wena. Ngoba ngizovinjwa yini? Ngizovinjwa yini? Hlangana nakho wena lokho. Hayi bo, uyangiphoxa phela musho njalo. Ngeke phela ngiphoxe. Uba yazini? Wesisa ungosha isikhathi wena. Mana la ngaqedi. Ngithini vele? Wakaphila futhi wambeka isandla. Uzongimothi faba. Mina ngizobiza amaphoyisa. Hayi yena. Usungashesha lapha sakho. Njalo hey wena sisi, wena sisi. Ngikwazi. Ufuna kwazi. Nama ngisho ukuthi kumele sazane. Yes, sisi asendlini yami ngijaye kabi. Awusuke wokuqala. Hey, la mkhulu. Nasisa. Kinopha shesha kangaka. Bete. Bonile bekumnandi kanje Ey bekumnandi. Bekumnandi wena sixosinda lapha phezulu wena kuzokhuluma nawe. Mfethu angiyithandi lento ukuthi uma sengihamba ungivimbe. Wena uzophuma kanjani futhi ungakaphumi? Hawu kanti bese ngifuna ukuhamba mina bengingasathandi. Uhamba kanjani? Kumele uhambe isonto bese liphelile. Ayivumelekile nje leyo nto leyo. Ayivumela bebezosibopha yini labantu isonto. Bengeke besibophe. Hayi, hayi. Umthetho. Hayi. Umthetho. Yabo mina nami siqhubeke kanje yonke into ingaba right. Singakude kabi nje. Ngakude kanjani wena ungenza isilima wena ngithandi lento yenza ukuthi ngihambe mina. Ayi. Ya ndoda. Ya. La sengivelelwe inkinga la. Manje lo nkinga. Ngithe ngisahleli lapha esitolo, qhamuka indoda. Ingibuza ukuthi nginaye yini usisi. Ngathi mina nginaye. Wangibuza ukuthi muhle yini, ngathi muhle, indawo ufuna ukumenzani. Indoda ingitshela ukuthi fanele ngimkhiphe usisi wami. Mangingamkhiphi ngizohlangana nenhlamvu nesibhamu. Umkhiphile wena usisi wakho? Hayi, angiyenzile leyo nto. And futhi ngiyasola ukuthi uma ngathiwa ngiyasuka manje la ngiye ngalapha esitolo uzongibona mase engibuza ukuthi uphi usisi wami. Eish. Sazi-ke mfana. But ngimbaselile-ke ngamtshela ukuthi usisi wami uhambe nendoda yakhe. Yo. Mshaye lapho mfana. Ayi mina usisi wami ngeke ngize ngimyeke nanomba. Ayi. Ngeke ngize ngimvume leyo nto mfana. Yabe ngisazokubuza nje ngithi ubungamyeka yini usisi wakho ejoni nanoma uba? Ayi ngeke angiboni mfana. Eh nami ngeke bana ngisayenza lento eshiwe le ndoda. Okubuhlungu uphatha yisho isibhamu, ungikhombe ngaso. Yo. Malume wakho usanaso lesi sibhamu? Ya sisakhona. Ngeke fake ngikhulume naye ngiboleke isibhamu. Angizozama ukukhuluma naye. Ngiyabuya-ke bafo ngisawubamba amagwinya nami. Shasho mfana. Amahle bewunjani namhlanje esontweni? Hayi bekumnandi malume. Hayi uhleke mos bekumnandi. Bemalume. Ya mshana. Yindaba angenayo umalumekazi. Hayi bukhona malumekazi. Pho indaba angamboni. Hawu uzombona wena Linda. Ngizombona nini? Linda wena njengoba ngikutshela nje. Okay. Bemalume sewaya esontweni. Ya sengaya esontweni ubuzelani? Hayi bengifuna sihambe ngesonto. Hawu bese uhamba kodwa manje zobe ngibhizi ngesonto. Hawu malume ngiyacela. Ey ngizobona ukuthi ngenze njani mshana. Oh. Manje awusho ukhona mfana okuhluphayo noma mhlawumbe intombazane ekuhluphayo ngisethe. Ukhona. Uba? Unkinobho. Kinobho mfana omntombazane. Umfana. Eh awumchazi lo mfana awuchazi ukanjani chaza usanda kufika esonto noma mhlawumbe kade afika. Usanda kufika. Hazi ngisho ukuthi sohamba ngesonto ufuna ungikhombise lo mfana. Em. Ya. Yazi kodwa engifuna ukutshela yona. Ithi mfethu ayisho. Eh mfethu unhle cabanga ungivumile cabanga. Uvumile ngempela. Hawu uyangazi nje. Wawuthi nawe ufuna ukumshela mfethu. Wangamshela mina sengimshelile wangiqoma cabanga. Kodwa khona into ayenzayo engingayithandi mfethu. Sesiya njalo esontweni funa siye njalo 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 mfethu. Eh mfethu sengiphenduka umuntu okholwayo mfethu. Eh mfethu ngeke sadlala ngesonto mfethu. Yabo namhlanje ngibuye entambameni. Eh mfethu yazi mfethu. Kodwa hhayi, ku-right mfethu ngizothula mfethu. Eish. Vele kumele usonte vele. Hawu ngisonto wena indaba ungasonti mfethu. Ngesontweni kuyabhora mfana. Hawu mfethu kukhala lapha ingoma bhu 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 bhu. Eh sengibaleka cabanga ewangibamba mfethu ewangibamba mfethu. Wathi wahamba lapho ngeke iqhubeke lento yethu. Kodwa is okay mfethu it's okay. Ish.